My name is Mapec, aka Belebu. I have a degree in Information and Communicational Technology. I studied 5 years at Durban University of Trap, aka UT. This is my moment. This is my graduation. Enjoy. Ngifuna manje sikhotheni ngisho thatha nginakile lezo. Ngifuna abagcwale ngihamba igasi. Break. Mfethu ngisacela uhambe ngala eceleni bandle ngiyakucela. Sho, red. Asetshenziswa. Hayibo, Mfethu, abone ngiyagraduate la. uyazongihlanyela wena. Ngiyagraduate abone namehlo avalekile. Mfethu ugraduate kanjani? Mfethu ugqoka isigqoko esilena, mfethu manje mfethu ugqwale igqoko lezi ezamaplate mfethu. Ya wena ngimpatsula for life akugcwali ngamini. Ntakho umsangano niyahlanya. Ngiyahlanya. Uyazi ngifunde 5 years at UT, ngenza degree ye-IT. 5 years self-payer, high NSFAS, enangikweleti next since ngisuka grade 1 angaze ngifele eclass. Mase uzomosha imoment yami wena sengigraduate. Uyazi ngisebenze boma 17 years for lesithombe leso simoshayo wena. Hayi sangana nawe. Yabo yazini uzomkhokhela wena uphotographer ngoba ugcwala. Awuthi niyahlanya wena. Yabo mina angeke mina ngifunde 16 years yonke base ngiyakhokha wena mase uzomosha isithombe sami. Ukhokhela ufuna malini wena? Yonke imali ekhona yonke. Ukhokhela. Angeke. Ukhokhela. Ukhipha umchopho manje mina sanje. Mashallah. Yonyoni. Ipolisi abofesa. Kadelela. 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 Ngithatha sithombe. Qale sisho. Sahlonishwa. Nawe ashuthi umsangano ngeke ukukhokhele. Ufuna lo camera uzoyishiya. Qosh. Sithi pause phela musu space angala. Imancane, mancane. Hello? Hello. Yangijani? Mapec lokhuluma. Yeah, uyani Mabhece lo ngikhuluma nobani? Ukhuluma ne-CEO ka-Transnet. Uyifakelile lokuzane i-CV yakho ka-Transnet. Yebo, ngihambisile mnumzane. Mabhece. Oy imali ngeke. Awu, sanibona mnumzane. Wena ufunani na? Ngithole i-call i-CEO ya-Transnet isangizela ekhaya ngithole umsebenzi khona. Ya, imini i-CEO ya-Transnet. Wena ngeke uthole umsebenzi, uyafired uyazi into ayenza. Hawu, fight kanjani ngaqala nokusebenza? Yazi wena ngikhohliwe into ayenza wena nishuthi ithole. Wangikhomba ngesibhamu, wangithathela imali yami. Hawu, mnumzane imali yakho mina ngakukhokhela manje ngiphinde ngizebuka u3 ngiyawufuna lo msebenzi impilo yami yonke ngisebenzela ukuthi ngizokusebenza ka-Transnet. Yani niphetha kabi ngishuthi ithome ngigraduate ningakatholi ngisho umsebenzi. Into yakho nje uyafired ngiyangidingi na. Mnumzane ngiyakucela mnumzane. Noma ngabe uguarding boy wa-Transnet. Security.